Hi sanibonani guys, I hope you all are okay. Hayi umshophiko osungehlakaleli. Ayike ngi-cash out-ke u-cash out waka Betway and then I withdraw some and then I leave some ukuthi ngikwazi ukuqhubeka ngidlale. Ayike mengivuka ngakusasa ekseni hayi i-account 00 kanjani manje? Kuze kanjani uthi account yami ibe u00 because bengishiya amount engaka la Betway. Ngi-check kwama transaction. Hayibo kune-transaction eyenze ngo-5:45 ye-1 voucher. Hayibo kanjani? I never did that and akekho omunye umuntu engi-add i-account yami kuyena. Fast forward ngifonele ka Betway. Sekwenzeke i-1 no-2 no-3. Ngingasizakala kanjani? Uthi Betway hamba uziverify i-account. Hayi nempela ngihambe ngiyoziverify i-account ngiphinde ngifonele khona. Hayi Betway athi impela iyabonakala u1 voucher othengiwe ngo-5:45 ekseni we-remaining balance. Abasebethi-ke they can't help me though cause they don't know whether yimina noma mhlawumbe omunye umuntu engim-edile nge-account. Ayike ayikuba ukuthi angisizakala ngiphinde ngifoneke ka Betway la sengidideka khona. Lo sesebengimfonele uthini uthi uzonginikeza i-serial number, le serial number yona ngizokwazi ukutrace ngayo ukuthi i-voucher yami iredeemwe kuphi ngifanele ka 1 voucher. Ngifona i-answer ubhuti wakhona futhi ka Betway. Mi-answer ubhuti waka Betway le phone le call ngithi ngicela i-serial number sekwenze ku-1 no-2 no-3. Anginike inamba eziwu-10 ze-serial number. Okay, ngimlo futhi ngiyafonela ka 1 voucher bathi lesi serial number ngimnike 10. Athi siswa abantu nangamhlola akazi. Inamba ze serial number zu20 azikho 10. Ngithi hawu kanjani? Kwale number nginike zona ayisondeli ngisho ukusondela. By the way ubhuti loyo owe consultant igama lakho Chris. Hayibo inamba ayisondeli ngisho ukusondela kulezi number enginikezwe lo muntu. Phinde ngifone futhi sengithola intombazane. Hayi intombazane nginikeza i-reference number nenamba ezu20 kampela. Ngibuza ubhuti lo ngingakwazi yini ukumreporta since nginikeza inamba ewrong kanje cause nina nithi kahle anikwazi ukungisiza but inina abantu ene-access kwama-account ethu. Makuzobuye kuphinde kwenzakala izinto ezikanje sithembe ngani ukuthi nina noma kunini. Hayi no sisasho njalo athi impela siswami ngesikwazi ukusiza ngalutho mase kunjena sosuke sinje isingekho ezandleni zethu but ngizoku-escalate indaba. Hayi kube yilokho ke hambe-ke ngiyobuza ka Hollywood uthi hayi hamba long since redeemwe la kuthina hamba uyovula i-case number ye-theft because we can't dalula ama details omuntu ofana ne-client kuthina, so you have to have a case number for us to ukuthi ayike ngesahamba yona-ke leyo case but on in all guys nje uBetway uyekeni phumani kuBetway qhubekana namanye ama-betting apps iBetway phumani kuyona cause noma usunenkinga abanendaba. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangiseso exposer scam saka Betway sana uthi uvuke wathola i-account yakhe ethi 00 leso sikhathi ulele imali khona lapha ku-account uthi nje noma phone abamsidi ngalutho nje uyasho nje ukuthi uvabuhlungu and it's not the first time ngibona umuntu expose i-Betway ukuthi i-scammer nje bantu nje bayisho ukuthi i-scammer iyaqolana esikhathini lesiningi. Maybe it's a sign ukuthi bantu abayekele ukugembula because even people were saying that lapha kuma-comment section nale video bathi girl yekela kubheja. Maybe it's a sign ukuthi bantu abayekele nje i-gambling. Phela i-gambling wena uthi ufuna kwenta imali but bagqine lapho sebaskema wena. Do comment your thoughts down on the comment section. Yiphi advice lo ngapha yona lo sese mina nawe sibona kule dark video. I'm signing out. Goodbye.